Lalela uyabizwa siyanqoba 2022 wenza konke. I-advantage yamachongo kini ukuthi asekwazi ukubona nala ongasaboni khona, asekwazi ukufika nala ongafiki khona. So uyangibiza ukuthi angize ngizoqala ngisebenza. Manje wathola umsebenzi kade uyidawuthela. Yes, kwaba kanjalo nje. Ekseni noma uvuka ngecall yomsebenzi. Shani izandla, this is too much. Bile sithola umntwana womfana. Awavuka madodumuzi. Baba wakho wazalwa kaMkhize, safihlwa isibongo sakhe. Wena wakaMkhize. Ngaqala la ekhaya ngoFebruary. Ayingangixayekile bazalwane. Ayingangixayekile. Mhla ngiya ku101 ngafe ngakhala. Wathi ubaba kumkani, awumama ngoba ngiyakwazi ngathi ngiyaqala ukufika la ekhaya. Ngakhala ngangazi ukuthi ngizoqalaphi ngigcinephi. Ngabe sane ngakhala nje ngingazi ukuthi indlela inkinga ezazi ngakhona. Ngixakekile mina. Xaka into zethonga, xa into zomndeni wami. Ngixakekile. Angizange saphindela ku101. Ngabe sane ngigibela phezulu kwensebenzo nje yala ekhaya mekuthiwa ubani ngiqhu ngiye khona. Qhamuka le ngishone khona ngiyisebenzise methi ubaba ngisola ukuthi nami ngishone khona ngikhuleka ngiyakhuleka. Kwase kwenzakalani mangiphuthumisa? Yabona nje kulonyaka ngene ngomunye unyaka ngoba kade ngivala futhi ngivale ngomunye unyaka ngithe ngoNovember athi thathatha. Yini lethi thathatha manje? Amashankura. Imana ibize phela ukuthi yangena imali. Ayisabize kunangegama. Hey. Ngathandaza kwathi mhla 31 kule kwempepho ubaba esihlukanisa unyaka ngizanga la ngathi ingane yize la mina izozongithengela impepho. Ngasho ekhaya ngahlukanisa unyaka kahle ngingedwa ingane zazijabulela enzansi nami ngajabulela endlini ngakhuleka. Wathi ubaba kade ekhuleka entabeni ekhupheni kade kukhuphuka baba umkhulu kaShempe nami ngakhuphuka ngathi ngishona khona ngiyakhuphuka. Akuphelanga nsuku ngamhlambi kwaba 1 day 2 days wangena emakoti wakami. Hey wafika ngiphethela into ongakazi uzuyibona. Oyogqoka. Nosikwiza wakhe nginengane encane ke ngake ngihlezi ngile ngihamba nayo le. Hey ayikho into engasithengelanga yona. Ayikho into engasithengela. Mana ke ma. Phone nansi. Yishibo. Hey. Man. Manje mama njengoba wafika ukhala lana uze kwi101 uzobona umprofeti njengoba sengena amashankura bayakhithizela yini kanti le yafika wayithola lana. Hey ubaba hey indoda inkunzi angeke ngithi inkunzi. Hey angeke ngithi inkunzi mina ungishayele izitha zami bamageje. Inkinga ungaconfirm ukuthi nje ziphelile. Singakapheli ngoba ziyaziveza abanye baze kumina ekhaya bangikhombisa uyabona nungathandi. Ayibo inkunzi mageje ngisazo cha phela mama ziphelile inkinga ngoba na imali yangena na umkhithizo phela vele ngoba usuhamba kamprofeti bazoqala vele babuye bafune la ekhaya ziyamunca kwenzeka manga wodwa ayibo kwenzeka ayibo mageje ngisazombonga mase ngiphumelele kahle Izongisho uvala kancane. Lungile ngicela sibheke ikamera lapha. Okay, kushuthi mina ngumhlengi ngwala embali 13 ngistudent ala eDUT yabo. So kushuthi ke besivalile isikole nje asivalile nje kwama holiday. Yabo shuthi ngumuntu ongathanda ukuhlala yabo. Ngithanda ube khona into engiyenzayo yabo. Mhlawumbe ngicline igceke ngijoin nokwasha imoto nokupenda futhi ngiyakwazi nje ukupendela abantu izindlu yabo. So shuthi ke manje bengibuka ngoba lokho ngikwenza ukwasha imoto negceke nokupenda into engaveli njalo yabo. Ngizibuza ukuthi ngizoyenzani ngoba isikole nje wasivalile ngoDisember sovula ngoFebruary uqala yabo. So ngizibuza uJanuary wonke ngizohlala ngenzeni yabo. Kushuthi ke emva kwalokho nje ngalokho nje ngibona uma ngidown yabo ebuza ukuthi kwenze njani ngathi ngiright ebona ukuthi angikho right ngizibuza ukuthi yini engizoyenza nje just ukuzikhipha busy ngoba mangihleli ngicela ngicabanga imsangano yonke lento yabo. So ngathi ngalolu suku ngihambi ngogquma yabo ngazikhulekela ngenxa ukuthi mase ngisikhombala ekhaya fanele ukukhuluma yabona
so ngazikhulekela nje ngisho ukuthi ngicela ukuba busy yabo ngisho ngingabaza futhi kwakhona ukukhuleka kwami lo Imake le product le wawukhuluma mhlambe wawukhuluma kwini product ale ekhaya iningi kakhulu kunomuntu osilalele lapha ufuna ukusizakala ngalobufakazi bakho mhlambe kwakuyini le product wawukhuluma kuyona and then emva kwaloko shortly kwenzakalana after kuyisebenzisa. Okay ngangisebenzisa ikhomba elo siwasho lesi pink namafutha yabo so ngikhuluma nje ngingabaze ngithi ngoba ngifake iCV indawo kuzovela kanjani umsebenzi mhlawumbe kukhona into engiyenzayo kwathi ngosuku olulandelayo ekseni ngo6 kwangena icall umngane nami ngithe ekseni ngaka ufunani hayi angibuza ukuthi ngilapha ngithi ngisekhangilele mina athi yena lalela vuka manje ugeze siyahamba semsebenzini le emkhondeni okade kumele angena akwazanga ukungena nalabantu laba ade bafonela bathe msizobabiza akabathola ucingweni wena mina kuphela ngitholile so uyangibiza ukuthi angize ngizoqala manje wathola umsebenzi kade uyidawuthela nale product uyayisebenzisa nje uyigcinela icala uthi ngoba kuthiwa kuyakhulunywa la akhoma CV mina ngiwafakile yes kwaba kanjalo nje ekseni noma uvuka ngecall yomsebenzi shani izandla this is too much wow ngoba emva kwalokho ke ngase ngikhuleka ngicela umlungu uthi angifone nangempela wafona umlungu ngengibize ethi angibuye futhi ngizosebenza yabona nasesikoleni manje uJanuary wenze njani uyaqhubeka nokufunda nomqhubeka nemali kwenzakalani ngiqhubekela nokufunda ngoba ikona ngisafuna uqeda nje ikhozi yami lengiyenzayo then ngiqhubeke emva kwalokho ngizobona ukuthi kwenza manje bekunjani kusuholile kusewuthola imali after kusenza iproduct hayi kona hayi bekumnandi phela wabhubhudla wagwaza naseyintombini ngicela ukubingelela abakhethwa ngibingelela ubaba umprofeti ngibingelela ubaba kumkani ngibingelela ubaba umfundisi yonene nginibingelela isibingelelo eseshubhu zakhele sithi nina bamageja ngisuma nami kuzobonga uNkulunkulu kababa umprofeti umageja nami ngafika lapha nomama wasekhaya mina ngingubaba uDzanibe abaningi bangazi ngobaba umnguni safika lapha nje inkinga zemali ekhaya so sifuna umprofeti asithandazise nomama wefuna umsebenzi sengithi ke angize ngizobonga ukuthi ke kahle hle kusho sasifuna imali kukhona nomuzi engawuthenga ngaphezulu ekade ngukhokhela sengithi ke angizofakaza ukuthi ke umuzi ke sengiqedile ukukhokhela ngoDisemba ngiyabonga ugcobo lababa umprofeti awushani izandla use-owner iproperty ithi yena kube khona enye surprise ke esasingayicelanga nje nomama wasekhaya kodwa kusho ukuthi umprofeti wabona ukuthi siyayidinga uma sifika lapha masithatha insebenze sinikezwe umprofeti abesesho ucha sithanda ukuhlushwa ile moya abantu abadala sinomama ibuye ithi ukusiphazaphazamisa lapha nalapha yathandazeka umprofeti ukuthi ke ayiqondane mayisiqondene ayi umama wakhonsive wow kodwa ngishiyeleni umama uzofakaza wedwa indaba emnandi kangaka ungicelile ukuthi ngizommela ngoba lokho ayekade kukhonsivile sithola umntwana womfana wavuka madodumuzi sizobonga ukuthi ngimbongela kakhulu kubaba umprofeti uyofika nomntwana ezomkhombisa ubaba njani nomntwana otholakale ngomthandazo wakhona la ekhaya siyabonga kakhulu ke wona ufakazi buningi mhlawumbe obunye ngobukhipha nangelinye ilanga siyabonga kakhulu baba uNkulunkulu akubusise athi ngikutshela ukuthi yini edala ukuthi abantu abaningi bafe before time umuntu nomuntu mayela uzele assignment yedlozi lakhe azoyiserve bese fika ngayenzi lonto alithuka idlozi alibize ngamadimoni ngesikhathi alibiza ngamadimoni kungena ama complain ngale kumoya ukuthi nangu bana akasayenza into esamthuma yona emhlabeni bese idlozi a reportwe ahlalelwe abe ne meeting aqhubeke yena aphumelele kuphela u10 years impilo yakhe ihamba kahle kanti akazi ukuthi kune meeting ebanjwa ngale ebanjwa ngayo bese kuthiwa ngoba uzogcine yona lento ngcono simrecall thina la emhlabeni sithi ufile kanti akafanga urecalliwe niyangizwa kodwa bazalwane njengo president mayingasevi imfuno zekhandi kwi-country bayavote eparliament but we've decided to recall president Sibanibani
because he's no longer serving the agenda of us as a political party. Awuniyangizwa kodwa bazalwane. That is why abantu abaningi abasindisiwe they die early. They die before time. Ngoba bacabene nedlozi. Baya recallwa abafi. Because imission abayizele ukuthi umzimba wabo. Okay, mhlawumbe ake ngichaze ngithi ukuba deep. Kufana nengane mayizozalwa. Akekho umuntu onengane emhlabeni izingane ezamathongo. Awuniyangizwa kodwa abathandekayo. Niyangizwa abathandekayo. Enezinye amathongo enze ngamabomu ukuthi zikhule ngaphandle kobaba. Ngoba obaba baba rebellion ba recallwa. Kuphila umzimba nje imission kade yathathwa. That is why ephila a purposeless life. Impila ngayazi yaphuma noma iyangena. Ngoba kade wa recall ama ancestors. Ama ancestors aqala athi akube khona ingane. Yingakho emhlabeni ayikho ingane ezalwa ngephutha. Noma ngabe ivelwe ngephutha kungenzeka babungenwe amathongo uxabane nomkakho uyolala nentombazana uyikhuleliswe wena uyibone ngathi yihlazo kanti ayiyona ihlazo leyo nto awuthi mhlambe ngithi kancane kuze niyiprove lena ingane ayivele endodeni kodwa ivele emathongweni yingakho sekuzozala uJesu kwabonakala ukuthi uJoseph udlala kancane kwafika ingelosi yithongo lafika ngomoya lathi Maria lokho okukhulelwe kungumoya ongcwele uzakhulela uzala umuntu kodwa ukhuleliswa umoya wamathongo ongenekini ingakho Matthew 1 mayisechazwa kuqala kuchazwa isizukulwane sakubo ukuthi kwazala ubani before kuzalwe bani ukuze kwazi ukuthi uwukhalo lwamuphi umuzi uyikhalo lawapha amathongo. So if you don't acknowledge your ancestors, rebellion kwimvelaphi yakho, rebellion la ovela khona ingane ezizalwe zinganabo angakho isibonelo uShaka Zulu uthema ezalwa unina waxoshwa wahamba wayomkhulisa waqala ukulwa ebuthweni elistrong ebuthweni lakamthetho kanti uexilwe amathongo ingane yamathongo wazoqhamuka uyisesezele waqhamuka esezothatha ubukhosi engakhulelanga khona kodwa uyisipho samathonga kodwa akakhulelwanga khona. Ngiyathandaza khona abanye babhizi bafuna obaba babo ababazo baba babo bacantha into yingakho kunengane othi ungayizali ngane lingakhula ithi mase ngicela ungikhombisa ubaba ukuthi ungakupha kuyona efuna ubaba kodwa sekukhuphuke obaba mkhulu bayo angizwa bazalwane ngiyathandaza phezulu kwakho namhlanje ukuthi noma ngabe kuthiwa umazwi yihlo kodwa imission eyabekwa obaba mkhulu phezulu kwakho must be accomplished in the name of the Lord. Qedela mamkhize ngithandaze kule 2 minutes ose. Zalanani nande nigcwalise umhlaba. Yeah. Niunqobe nibuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle. Niunqobe nibuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle. Manje ukungazazi thina esishintshile sayofuna usizo kulezi zinto. Kanti lezi zinto efanele zifuna usizo kuthina. Hawu niyangizwa abathande kakho. Sinamandla phezulu kweinyoka zabathakathi. Fanele kahle uthi mawungena izilwane zikwakho mawubuya la ekhaya. Izilwane zikwakho zibuye zithi sebuya useyayazi identity yakhe. Zithuthe ihambe. Umsindo uzwayo kuba umsindo wokugcina. Aningizwa bazalwane. When you know your identity, there is no space for sickness. There is no space for poverty. There is no space for witchcraft. Mawusu uyazi into izele emhlabeni uzongena kwakho uthi ngazela ukuzobusa. Aningizwa bazalwane. Bese uthi ubaba bamkhulu enhlezi kimi. Sekuyithuba lokubusa manje. Akulona ithuba lokubuswa izikweletu. Sizobusa phezulu kwezikweletu. When you know your identity, abantu bohlezi bekubuza ukuthi uhamba phi njengathi. Bohlezi bekubuza ukuthi wathwala kuphi njengathi. Ngoba uyokwenza izinto ezi extraordinary because umoya perform supernatural things.
because abakini abangasekho sebama supernatural beings. Uyazi ke iadvantage yokuphuma emzimbeni iyodwa eyokuthi usubona yonke indawo nala ubungaboni khona. Anizwa bazalwane. Anizwa. I-advantage yamachongo kini ukuthi asekwazi ukubona nala ongasaboni khona, asekwazi ukufika nala ongafiki khona, asekwazi ukuthinta nala ongathinti khona. Isifiso sami lento ifisayo, the desire that you have, kunesandla esiphushayo ngaphakathi kwena esifuna ukuyothinta khona. Njoba wena ulokuthanda leya moto, kunesandla ngaphakathi kwakho esifuna ukuyothinta leya moto. Is not your desire but it desire yama ancestors wakho. Ngiyathandaza yonke imigodi la bevimbeke khona ayigqibeke ivaleke bese uyahamba uyofika entweni ongazange wayicabanga ukuthi ngangiplan ukuthi ngizophumelela kodwa hayi kanje kwenziwe yini. Akusafiki wena kufika obaba mkhulu bakho, akusafiki wena kufika izalukazi zakini, akusafiki wena kufika labantu abaphila kuwena ngaphakathi kuwena nabafa bengatholanga ingcebo. Namhlanje siyaselula isandla sabo ukuthi may they stretch their hands, abalula isandla sabo sifinyelele kwingcebo, babambe igolide nesiliva libuyiselwe ekhaya lakini. Let me tell you, une advantage yokuachieve izinto zabo kanye nezinto zakho. Kusho ukuthi uzothola double, uzothola double yonke into ezokwenzeka kuwena mayinhle. Ngiyaprofetha mayenzeke double. Somebody shout yes. Sizela ukuzowubusa umhlaba. Tshela umakhelwane ukuthi ngizobusa emhlabeni. Sana ngiyinkosi yasemhlabeni. Ngizobusa. Yabo njengoba ngikhuluma ngiyaweza amanye amathonga ayakhahlela afuna ukusukuma. Ngoba ayeza ukuthi nasi isikhathi ekade sasilinda. Kade sasibubula bethi sihlele emathuneni kanti umsamo omkhulu wena. Umsamo omkhulu wena. You are a walking altar. Ungumsamo ohambayo. Lapho Isidalwa sakini ngakho uJesu maye ekhuluma uthi ukuba benazi ukuthi uMoses eningitshela ngaye wayekhuluma ngami. Ngisho kodwa wayengekho engakazalwa. Uthi kodwa wayekhuluma ngami. Uthi wayekhuluma ngami. Uthi nami kini ngikhuluma ngoMoses ukuba benimazi uMoses ngabe niyangazi mina. Uthi lokhu lethonge ningitshela ngalo elikade liyikho nami ngikho ngoba umoya walo usuyabapruvela amayinyukela entabeni uyavela uMoses ngakwesokunene sakhe. Uthi lokho enithi nina uElijah wakusho ngami. Uthi uElijah wayekhuluma ngami ngikuye naye ekimi. Hayi bazalwane, hayi bazalwane, uyavela uElijah bathi abafunda sakha amadokodo elinye kube lika Moses elinye elakho elikunye lika Elijah. Uthi asekho isidingo bayaphila la kimi. Uthi ngiyidokodo oMoses engababoni ngenyama enasikuthi bafa kodwa baphila kulona. Elijah nasikuthi bafa bayaphila kodwa baphila kumina ngoba akukho permitted. It is illegal for any spirit to move on earth without a body. Kodwa mabedinga umzimba bayochecka kuma families wabo bangene kubona. Bangene kubona. Khona lo wakwamkhize ovelayo wezwa kuthiwa ubaba wakho wakamkhize. Wezwa kuthiwa ubaba wakho wakamkhize. Izapha ntombi. Wezwa but kuthe kusephakathi kwabuye kwashintshwa. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Kwaqhamuka nento futhi engathi umnguni abakaba. Ugogo bami uma wami uzalwa ka. Ubani? Uma wami uzalwa kaGumede. Uzalwa kwaGumede umnguni. Umnguni oqaphe. All right. Omaphanga.
ikomalume lapho komalume la manje kwamkhize ke ubaba wami ungowakagoba kodwa mase kuzwakala uyimbewu yakamkhize ubaba wakho wazalwa kaMkhize safihlwa isibongo sakhe isibongo ngoba wena wakaMkhize Angizwa lento sisihluphe kakhulu ekhaya isinhluphe kakhulu baqobekile akusekho umuntu sengingedwa usutshelwa yimina ukuthi from ngokulanda komalume ukuthi kwamalume kukwamnguni yeah kwamnguni bazala imbewu yakwamkhize mamkhize wakamkhize phakama mama let me help you phakama let me help you I want to deliver you ubani umshizeni ubani baba umshizeni isiqalekiso sakho comes from a person called umshizeni and when I'm trying to locate in the spirit do you know mashange bani mashange uantu wakho who is Gladys in your family and ndabezithu ubani undabezitha isiqalekiso sihamba kanjalo ke that's the spirit of truth because the problem started from Mshizeni maye kulahla engakukhulisa yes ukhuliswa ubaba ongakuzali ubani umfowabo undabezitha undabezitha wakukhulisa ngakhuliswa umashanga bangithatha lo bangithathela ukolusa ubani wakuthathela ukolusa ngathatha umfowabo kaMshizeni umshizeni umfowabo ubani umfowabo ubani umfowabo ungimi bawo umchulu lamama wakhuliswa uyena yazi ukuthi lo washona ngimthole ngo-2009 and when you were born in 1974 yebo okay a curse is something ekwazi ukuvithiza impilo yabantu ekwazi isiqalekiso it's something always traceable from your family khona abantu okubathandazela ukuthi inkosi wayo sibani banangadiliveki kanti problem is from the family you must go and deliver their ancestors before you deliver them ngibabiza bonke abangena emzimbeni wakho ngifuna ukukhuluma nabo manje ngenani emzimbeni ubuza zalonke kepena ngenithi ngidonda khuluma nolimi engilizwayo mkhulu balethe mkhulu khuluma mkhulu bani mkhulu koloko wayefufana kwenzakalani from ukunina mkhulu uhambe wayahamba wasesama waselalala mesikithini enxaba okay ingxaki yakhe ngicela ukukhuluma nogogo ngena nawe gogo makulu ketendemi yagogo ngena gogo mayeketa papa manje sawubona gogo yana tude kwenzakalani uvuve umbala wasesingqata lwangosa seliza ingane yami le ngagiduma ayidala ahlahlelana ngayikhulisa dadamo incane ugalude uyilahlile lo usala uvavane wayiphika eselweni mama wakhe wayiphika ukolonomasi ngoba neniune uwashi usobe ngani kolani asihlehle ngifuna ukhokho ngifuna ukukhuluma nokhokho makoko yekesi kede buya ngena khokho asixoxe baliza pampu okay uzele la ukuthi ngizolungisa ngithi ya kungeni ngenzeni yini emele ngiyenze kuyena vela maxekede uvuvule mase sezikwana ya malalisa kati imbololozi okay uhlolana nondima ukolokikakaze ufovoti negame negame losasala waya okay imbololo umhloli wasedala siyabonga thank you sizocorrecta from the blood where it started